Bantwana bakaNkulunkulu, akusiyimi, it is not enigma of Jesus aze ngendaba ye-23 September ukuthi it's a rapture. It is not me. September, something strange is coming. So the whole world will be puzzled by September. Bantwana bakaNkulunkulu, akusiyimi, it is not enigma of Jesus aze ngendaba ye-23 September ukuthi it's a rapture. It is not me. So abazalwane bakhuluma on YouTube, bakhuluma Facebook, bakhuluma anywhere ukuthi what if i-rapture ayenzakala, ubrother Enigma will be a false prophet. No, bazalwane. How many times should I tell? I am not a prophet, I am a messenger. If the Lord sent you, you must go and deliver his message. Ukuthi yena lento le uyayenza or akayenzi, wena undlulisa imessage le uthunywe ngayo. So ke indaba le yaka 23 September or 24 yokuthi it's a rapture, inikezwe lo baba lwakhulume ngayo, kuthiwa uJoshua, inikezwe yena. So abazalwane bangithumela amavidiyo ukuthi ngilalele, ngalalela nami. Then nami ngamangala like anybody amangele ukuthi i-date ibekwa kanjani, ngoba iBhayibheli ithi so. Kodwa ngakhumbula ukuthi yena, he is God himself, uyenza anything ayithandayo. Uzabuzwa ubani? Noma ungabuza wena emhlabeni wathi kodwa iBhayibheli lithi uJesu akayazi ilanga, uzabuza bani? Uzabuza bani? Uzazibuza wena or uzabuza abazalwane? Angeke ubuze uNkulunkulu. Uyohlangana kuphi naye? Uyenza into ayithandayo. Even if angathi 23 September and wafika nge-23 September, wena you must know ukuthi uyenze into ayithandayo. Akunasathani omuntu azabuza uJesu ukuthi manje how come, because the Bible says so. Remember, the Lord does what he likes. This world belongs to him, and anything that is in his world is his. Izinto zakhe. Amen, bazalwane. Imvula yakhe, ilanga elakhe. Uma tshela ilanga ukuthi linyamalale, ilanga will obey him. Yes, because all the animals emhlabeni ziyamlalela uNkulunkulu. Inyoni zonke nama animals wonke ayamlalela uNkulunkulu, and they know how to worship God, the animals. Thina abantu siyahluleka. Hence we have understanding and we are like God, but we disobey God a lot and senza ngamabomu. So ke indaba ye-23 September ayizanga ngami baba, ize ngobrother Joshua. Abazalwane babuza mina, nami angazi. Ngagcina nami ngithandaza ukuthi Lord, what is happening on 23 September? So into engiyibonayo mina, it is darkness. Darkness. Ukuthi in that darkness kuzoyenzakalani after darkness, only God knows. Whether it's a rapture or not rapture, but God knows ukuthi yena uyenzani. Anything uNkulunkulu ayidiscussayo lapha ezulwini, uyidiscussa na 24 elders ukuthi ufuna ukuyenzani. Akadiscussi nabantu lapha emhlabeni. Akadiscussi nabafundisi, abaprofeti lapha emhlabeni. No, uyenza anything ayithandayo. Noma athumela uJonas ukuthi hamba uyobatshela ukuthi ngizobabulala eNinive. If akababulalanga eNinive, ayifuni thina, ayifuni Jonas, ifuna uNkulunkulu ngoba uye athe uzobabulala. So if akababulali, intando yakhe layenza emhlabeni. All right? Yes. So ke uma athi kuJoshua yena uyeza nge-23 or 24 September, if akezi nge-23 or 24 September, wena obey the Lord, be ready. Be ready. Because if uthi 23, 24 akezi, what if uza nge-29 zika September or 5 zika October? The question is, will you be ready now or uzohleka? Ngoba kunabantu abazohleka bathi hey, i-23 zindlulile, sekuyi-30 zika September. Hey la, remember the day of the Lord will come as a thief. Wena be ready. uNkulunkulu akusumuntu. He knows ukuthi njengamanje kunabazalwane. He knows well uNkulunkulu. He knows well ukuthi lapha emhlabeni kunabantu lapha emhlabeni who are ready ukuzola ukuzohleka. Ba ready ukuzohleka ukuthi hey, bathe ngeyi-23 ne-24 zindlulile, sekuyi-26. Hey la, UNkulunkulu akusumuntu. Wena be ready, be ready, ungahleki wena. Akusisikhathi sokuhleka, isikhathi sokuthi uzilungise nabantwana bakho ngasendlini, nonke ngasendlini. Prepare yourself, ngoba lelo langa lizoza by surprise, or that hour will take you by surprise. Kodwa darkness is coming, darkness is coming bazalwane. Ngibonile abantu abakhona ukukhipha imali ebhanki ngalesikhathi leso. Darkness is coming. Ngalesikhathi leso abantu ukhipha imali angeke bakhone. Darkness is coming. Yes, and abantu bacabanga ukuthi anything it will be normal. Darkness is coming. Ungacabanga ukuthi after darkness, if uJesu akalanda abantu, ungacabanga ukuthi isinkwa sizabe sikhona esitolo. Ungacabanga ukuthi laphaya ikota ima amagwinya azabe akhona lapha. No, abantu bazabe bathukile. It will be like abantu baqala phansi. Njengamanje bekutshiswa i-mall, kutshiswa isitolo, kutshiswa everywhere. Abantu bazomangala. Darkness is coming. That is what I am telling you. UNkulunkulu ufuna ukulungisa abantu bakhe, ufuna ukubalungisa uNkulunkulu abantu bakhe, ukuthi anilaleli, niyashumayezwa, aniphenduki. Nabafundisi bamanga bagcwele emhlabeni. Abafundisi bamanga abatsheli abantu ukuthi baphenduke, ababatsheli, babhizi nje bashumela i-scripture, bashumela i-scripture, mabaqeda bagibele emotweni bayahamba, bathola iminikelo, bathola i-tithe. Kanti uNkulunkulu akusiyo le ayifunayo le. Sitshela abantu ukuthi baphenduke, bafunane noJesu and bamthande, bamthande uJesu, bamthande. Yiyo le esiyikhulumayo. So ke darkness is coming. That's what mina Enigma I'm telling you, ngoba yinto engiyibonile mina, into abazalwane abaningi abayibonile. Lena ye-23 24 September ayizanga ngami mina. Ngithandazile, ngabuza ukuthi, "Lord, yini le esiyizwayo ukuthi ngiyi-23 or 24 years?" That's what I prayed for and that's what I see afterwards: darkness and darkness and darkness, nokuthi abantu bazocakeka into eziningi ngale darkness, bazocakeka. Kanti it is whereby uJesu afuna ukubona ukuthi abobani abantwana bakhe, abobani abazalwane laba abapretendayo. UJesu ubanikeza i-chance ukuthi baphenduke, namasangoma aphenduke, nabantu abangcolile baphenduke, bafunane naye. Ngale darkness uyeza uJesu. Even if 23 September will be a rapture or will be rapture after that 3 days of darkness, I don't know. UJesu uzenza into ayithandayo. Mina I'm not one of the angels. Ngimuntu njengawe, ngimangele njengawe. I am getting ready just like you, because he's coming as a thief. Uma abantu bahleka bathi 23 24 indlulile, bahleka, bahleka, uze bathulile, babhekile, ngoba uNkulunkulu akusumuntu. Every time, every time asivula umlomo sikhuluma sithi, "Hey, bathi 23 24, hey, iBhayibheli ithi uJesu akayazi." Usilalele masikhuluma. Akayazi kanjani? Ngoba makatshela ukuthi alanda abantu on that day, ubonile ukuthi, oh, this is the day. Yena wayitshintsha wathi, "Baba, banikeze i-chance." Makathi banikeze i-chance, that means uthi makube namalanga, more days, so that abantu ba-repent. So uNkulunkulu uyalinda, ulinda indodana ukuthi, "Okay, ndodana, sengizezwa ngawe ka ukuthi ke uzoba ready nini ne uzoba ready nini, ngoba mina ngithi ubalande now. Wena uma uthi ufuna ukuhlala kancane, ubanikeze i-chance ukuthi baphenduke." Then uNkulunkulu uzonikeza uJesu i-chance ukuthi ayenze intando yakhe, alungise abantwana bakhe. So i-date yokuza iphethwe uJesu, ayiphethwanga uNkulunkulu, iphethwe uJesu. Abantu bathi kanjani bazalwane? Iphethwe uJesu. Uma wena mzali uthuma umntwana uthi kusasa aye edrobheni ekuseni ngo-7, umntwana makathi, "Angeke ngiye ekuseni ngo-7 baba, ngizabe ngibhizi, ngiza emini ngo-1," then ke ubaba sekazwile ukuthi wena uzaya ngo-1, angeke uye ngo-7. Namanje ubaba uthume uJesu ukuthi balande. Umthume kaningi idodana. uJesu aloku atshela ubaba ukuthi, "Baba, ngizaya ngiyobalanda, sinikeze i-chance." So uma ubaba aphana nge-chance, then ke uJesu yena maseka-ready, uye ezotshela ubaba ukuthi, "Baba, manje ngiyabalanda ke, sengicedile ke, sekuyisikhathi." I-date izophuma kuJesu. I don't know ukuthi people, but they understand me. Ngithi kuwe, abantu bazohleka bathi 23 24 indlulile, i-rapture ayikho. Ningahleki. The day of the Lord will come as a thief. Nizokhala wena. This is the time, this is the last grace of the Lord. Prepare yourself. I am coming sooner than you think. That's what he said. I am coming like a thief. That is what he said. And he said the day and the hour is not known. That is what he said. That means be ready. Thina sine-favor enkulunkulu enkulu yakaNkulunkulu ngoba he tells us now to prepare yourself. By September I'm coming. So if it's not September, it is October or November or December. He is coming. Wena prepare yourself. Jesus Christ is the Lord. Yebo.